Sesayibona enye inkosi engalinganiswa nawe. Uyinkosi engcwele, uyinkosi ephilayo. Udumo lonke lukufanele ebusuku egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, sikunikeza udumo, wena wedwa ohlezi esihlalweni sobukhosi. Sithi bayethe, sithi bayethe, sithi bayethe, sithi bayethe, sithi bayethe, sithi bayethe, sithi bayethe. Wena wedwa uyakhazimula, wena wedwa uyabongeka. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu waseNazaretha, lokhu ngisindalo iyakhothama in your presence ebusuku. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu waseNazaretha, udumo lonke lukufanele. Wena wedwa ungcwele, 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 ungcwele. Bayethe, bayethe, bayethe kuwahleziyo esihlalweni sobukhosi. Bayethe kuwongcwele ngcwele. Bayethe ndoda yethu. Bayethe hlumela likaJese. Bayethe kade kaDavide. Bayethe kuphila kwethu. Ungcwele, ungcwele, kubani onjengawe? Kubani ongafaniswa nawe? You are worthy to be praised, Jesus. Sikunikeza udumo We glorify your holy egameni name, likaJesu Jesus. waseNazaretha. Wena lodwa siyakudumisa. Udumo lonke lukufanele. Liphakeme linamandla. Kanjalo nenkazimulo ingeyakho. Baba wethu ongcwele, sikunikeza udumo, wena wedwa ongaguqukiyo, wena wedwa omile njalo kuze kube phakade, wena wedwa ongenakulinganiswa namuntu. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu waseNazaretha, elithi izwi lakho impela ungaphezu kwezintaba. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu waseNazaretha, udumo lonke lukufanele, kanjalo nenkazimulo siyathoba kuwe. Thank you, Holy Spirit. Abasakanta labohosia. You are worthy, Jesus. Ilababakasantaliha. Ilababakasanta kaboria. Siyabonga Jesu. Ilababayenelebehesianta. You are worthy, Jesus. Ulabakasantalihakas. You are worthy to be Senyusela praised. indumiso yethu kuwe. You are worthy to be worshipped. We worship you, Jesus. We worship your name alone, Jesus. Ulabahanda libohosia. We lift your name on high, Ilabakasantalaharia. Jesus. Ulabahanda labosekente. Your name is above all names. Ilababasekentelebehesi. Ilabakasantalabohosia. Ulabayenelebebesia. Wena wethu ugcwele. Ulabababakasanta. Wena Ulabababayenelebesia. Ilababakasantalabosia. Wena wethu ufanele Ilabababayenelebesia. Ulabababasekente. Ilabababasekentia. Yelebebebesakanta. Ulababakasaka. Yelebebebesiente. Ilabababasakanta. Ilabababasekentelebesi. Thank you, Jesus. We bless you, Jesus. Hallelujah. Umuhle uNkulunkulu wethu. Akuyiphakamisele phezulu elebesatha libahasi. Imfihlakalo. Ilabakha santa kamu. Wena uyilanga lokulunga. Ulababayendele behesi. Ulababakha Thank you, Jesus. santa libohosi. Wele uNkulunkulu wethu. Ilabakha santa libohosi anta. Namaserafi. Oh, we worship you, Jesus. Bayathoba We kuwe. worship We worship you, you, Jesus. Jesus. Igama likaJesu. We worship you, Jesus. We give you glory, We Jesus. worship you, Jesus. Uthi njenge- Ilabababayendele We behesi worship anta. you, Jesus. Uyakhantala bakhosi anta. Iyelebebebe We give you yenelebosia. glory, Jesus. Ula baba baba sekete yata. Iyela baba baba kosiantalia. Ula baba baba sekete Hallelujah. We sing lebesia. Hosanna to Iyela the baba baba highest. sekete lebesia. We sing Hosanna to the Lamb of Hallelujah. God. Hallelujah. We sing Hosanna, Jesus. Hallelujah. Wena wethu Hallelujah. uyababazeka, Jesu wababazeka. Hallelujah. Wena wethu Hallelujah. uyababazeka. Hallelujah. Wena wethu uyadusa Hallelujah. emhlabeni wonke. Ula baba baba saka. Amadolonga ayaguqa. Hallelujah. Ula Ilimi baba zonke baba ziyaguqa. lebesia. Ukuthi wena Jesu inkosi. We worship you, Jesus. We worship your name, Jesus. We worship you, Jesus. Ula baka naya libohosia. Ula bahanda libakasiata. Ila bakasata libohosi. Ila bayelele behesiata. Thank you, Jesus. Oh. Santa labokosia. We praise your name, Jesus. Siyaguqa phambi kwakho Nkosi engcwele. Siyakhothama kuwe, Nkulunkulu wethu ophakeme. We bless you, Jesus. Siyaguqa phambi kobuso Ula bakho. baba yelele behesiata. Wena izolo namuhla naphakade. Ila baba yelele bakosianta Wena ekuqaleni wawukhona ungulizwi. Ula baba bayelele besianta Wena labokosia. ekuqaleni wawukhona unguNkulunkulu. Iyakantala bakosiata Wena lebebebesia. ekuqaleni wawukhona Oh! unguNkulunkulu. We worship you, Jesus. Yamukela mabizibongo. We worship you, Jesus. Yamukela udumo lonke lungolwakho. Hallelujah. We praise you, Jesus. Siyabonga mongcwele. Siyabonga mongcwele. Siyabonga mongcwele. Thank you, Siyabonga Jesus. mongcwele. Ula babakha santili behe. Thank you, Holy Spirit. Ule bebe santali bakos. Ilabaya ndaya Thank you, kusanta laba. Jesus. Oh, Thank you, Jesus. oh, oh, Hallelujah, Jesus. oh. Santala bokos. Sizobabaza inkazimulo Jesus. yakho. Wena mlilo odlayo. Wena mlilo oqothulayo. Father, we thank Umlilo you. uyahamba. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla. In Jesus' mighty name, take your glory. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Njalo Jehova Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Oh, we worship you, Jesus. Oh, we worship you, Jesus. Oh, we worship your you, name, Jesus. Jesus. Oh, we worship you, For Jesus. your name is worthy. We worship you, Jesus. Your name is We worthy, worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Hallelujah. Siyabonga Thank you, uNkulunkulu wethu Lord. ongcwele. Thank you, Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyathoba ebukhoneni bakho namhlanje ebusuku. Siyazindlala kuwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bonakala njengoNkulunkulu namhlanje ebusuku. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Lengu bosi yiningiwe ivela. Elenkosi. Ngizothanda ukubingelela abafundisi bonke abakhona phakathi kwethu. Ngibingelele omama befundisi bonke abakhona phakathi kwethu, obaba, omama, intombi, insizwa, egameni elihle likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ivela lengubo Sifunda incwadi kaGenesis chapter 42 verse 4. Genesis chapter 42 verse 4. Yona ke ivela lengubo si ivela. Genesis chapter 42 verse 4. Isihloko sithi uhambo lokuqala lwabafowabo bakaJosefa beya eGibhithe, verse 4. Kepha uBenjamin umfowabo kaJosefa uJakoba kamthumanga nabafowabo, ngokuba wathi angahle ehlelwe ngokubi. Baba, izwi lakho liyaphila nanamhlanje, nqoba ngalo, dala ngalo, in Jesus' mighty name. Amen. Ivela Enkosini lengubo ivela Before siqhubeke nezwi lenkosi, ngizocela ukuqale ngixolise indlela engigqoke ngayo. Haleluya bazalwane, haleluya. Shuthi labazalwane, si le ncwadi esifundayo, masingahlephulelana nje i-background yayo, siyathola ukuthi kwakunomfana owayekade ethandeka kubaba wakhe, igama lakhe kwakunguJosepha. Haleluya. Elithi izwi lenkosi wayemncane, muhle. Haleluya. So into eyenzakalayo kwatholakala ukuthi ethandeka kubaba wakhe, njengoba ubaba wakhe emthanda, emsondeza kuye, kanti akazi ukuthi ubaba wakhe izitha ekhaya. Haleluya. Njengoba akha izitha, akakhi izitha kwenye indawo, zakha kephi izitha? Ekhaya, ngokuthi uthanda muphi umfana lo omncane omuhle. Haleluya. Wazomthungela necoat ke, elithi izwi lenkosi yayinama-colours amaningi. Haleluya. Elithi izwi lenkosi ke kwathi ngenye imini mhla abafowabo behambile, haleluya, beyozingela, haleluya, bethunyiwe, haleluya, sorry, beyolusa, haleluya. So lithi izwi lenkosi kanti naye uzothunywa ukuthi abahambisele ukudla. Haleluya. Mangabe efika, uthi mangabe eqhamuka esakude, bayasha abafowabo, bathi nangu lo esingamfuni lapha ekhaya, ngoba uzibona engathi ungcono. Haleluya. Kanti ke mangakuhlephulela kancane, kukhona nento eyenzeka before bamzonde kangaka. Waphupha iphupho okwathi mangabe ubaba wakhe elizwa leli phupho, kwawuyena oli-interpretayo. Ubaba wathi uqonda ukuthi mina noma wakho nabafweni sizokhothamela wena. Haleluya. Kwacaca ukuthi njengoba eyisitha ekhaya, akasesona isitha sabafowabo kuphela, kepha uyisitha futhi nakubaba ngenxa yephupho. Ekuhambeni kwakhe ke bathi nangu usomaphupho, nangu lo ophupha njalo, ake simbuleleni namhlanje because uyathandwa ekhaya. Haleluya. Asisakwazi ukunakwa ekhaya ngoba unjani? Uyathandwa. Lithi izwi lenkosi ke bamenza-ke ababezama ukumenza kona, bathatha isikafutini basidla, bamfaka emgodini. Haleluya. Kuthe ekumfakeni kwabo emgodini, badla isikafutini sakhe. Bo yena bamdingi, kodwa isikafutini bayasidinga. Haleluya. Kukhona nabantu ey'mpilweni zethu abafikile because of isikafutini. Abafikanga ngoba bebona ukuthi mhlawumbe bangaba abangani bethu noma khona singahlangana, kodwa basuke babona isikafutini sakho ukuthi sigcwele, base besondele eduze kwakho. Haleluya. So nansi into enginothisile ukuthi ithe mangabe bebona ukuthi asikwazi ukumbulala, simkhiphe emgodini simdayise. Bamdayisela emzini othize, nakhona kulowo muzi wathola ukuthi unkosikazi wakhona ufuna ukulala naye. Wayesebaleka washiya nebhantshi, waboshwa. Ekuboshweni kwakhe wayesefika la sifunda khona eGibhithe. Haleluya. Elithi izwi lenkosi, kwathi mangabe echaza iphupho lenkosi, yamthatha inkosi yampromotha yambeka esihlalweni. Kanti njengoba ebekwe esihlalweni, asazanga nathi ukuthi ubekwe esihlalweni because for abafowabo. Kwathi mangabe kufika indlala ezweni la ephuma khona, kwacaca ukuthi abafowabo kumele behlele la ekhona khona yena. Bamdayisa abafowabo bengazi ukuthi ngenye imini bazosizakala ngaye. Lithi izwi lenkosi ke, kodwa kwathi mangabe befika, bathi mangabe beletha amasaka abo akuzofakwa khona ukudla, amasaka ayinemali phakathi. Kodwa kwatholakala ukuthi mangabe ebuya amasaka agcwele, kodwa futhi asanemali phakathi. Babuyela emuva bathi, hawu, kwenzeka iphutha yini ukuthi nifake imali kanye nokudla, ngoba imali besifanele ukuthi sizothenga ukudla. Kuthiwa cha bobo, ithe inkosi noma ubaba osiphethe kwezokudla, hambani nayo le mali nokudla kwenu. Base befuna ukuthola ukuthi enkosini imuphi lo musa ongaka esiwutholayo enkosini. Wayesethi-ke ake nisho-ke, njengoba nila niba u-10, seniphelele njengoba nila. Wayesethi omunye-ke, cha asiphelele kahle kahle, siba u-12 ekhaya, kodwa iproblem oyedwa wethu washona, sase sisala siba u-11. Kodwa futhi njengoba siba u-11, khona omunye omncane osele ekhaya igama lakhe linguBenjamin. Lithi izwi lenkosi, wayesethi ubaba, wayesethi lo obaphethe uJoseph, bengamboni ukuthi uyena, uthi ke hambani nibuye nalo omncane osele, kodwa yenzani one thing, shiyani oyedwa la, okuzothi mangabe ningabuyi mina ngizobamba yena lo osele. So wayesethi ke maningabuyi nalo omncane ukudla ngeke nikuthole. Haleluya. So lithi izwi lenkosi, bafika kubaba wakhe la sifunde khona ke, mabemchazela ubaba, uthi ubaba, hayi, angifuni ukuphinde ngingabi nayo ingane engiyithandayo, ngoba le encane engangiyithanda uJosepha wafa ehlathini, futhi nale uBenjamin incane futhi ngiyayithanda. Base bethi, baba, ngoba silambile nje futhi lapha masehlele eGibhithe ngeke basinikeze ukudla mayengekho uBenjamin. Haleluya. Kwacaca ukuthi la i-breakthrough yale ikhaya ayikho enye ngaphandle kwaBenjamin. Haleluya. So kwasicaca ukuthi fanele bancenge ubaba, bathi, baba, dedela uBenjamin ukuze sizothola lento esifunayo ekhaya. Haleluya. Njengoba nami namhlanje ngizokuncenga ukuthi kade wawuyidedela izinto oyidedela, kodwa namhlanje ke udedela uBenjamin ukuze uzofumana lento oyifunayo. Lithi izwi lenkosi, mhlawumbe emdedelile uBenjamin, kwabonakala yena uJoseph ebabizele ezansi, wathi, salani senibuye nizohlala kanye nami. Babusa ngenxa yokuthi badedela abanye bazalwane uBenjamin. Nanamhlanje ngifuna nawe umuhle lapho phansi umlungisi uBenjamin wakho, uBenjamin uzoqaqa izinto zakho, uBenjamin obesekulambisile uhleli naye ulambe uekhona uBenjamin. Namhlanje ngizokutshela ukuthi mhla womdedela uBenjamin awusoze waswela. Ulambiswa ukuthi umkhohlile uBenjamin ngoba umthanda kakhulu. Uthathe uBenjamin wamenza intandokazi kuwe, waze wagcina usulambile ekhona i-breakthrough yakho. Haleluya. Iproblem yethu thina, sithatha imali sayithanda kakhulu, sathatha izinto sayithanda kakhulu, sakhohlwa ukuthi mhla siyidedele izona ezizobuyisa lokho esikufunayo. Haleluya. Iproblem yethu thina, sivele sabhalansa ey'ntweni ey'bonakalayo. UNkulunkulu uthi uma ngabe kubusisa ngemoto, wena usuzobambelela emotweni, ukhohlwe umuntu okunikeza imoto. Haleluya. So ngalesikhathi kukhuluma izwi elithi buyeni noBenjamin ukuze ningezoswela, lalithi izwi mangabe nifuna ukuphila okukahle okuphelele okungenandlala ndawo, lethani lokhu esenigodle kona, letha lokho osuthi wena ikona okokugcina, letha lokhu wena osuthi ikona esengibhalanse ngakho. Haleluya. Awungifuna ukuthi namhlanje soletha uBenjamin phambili. Mhlambe wena uBenjamin wakho uyamuzwa ukuthi ulo Benjamin unesindo, ilo Benjamin ungakwazi ukumletha. Ngifuna ukuthi ingapheli le mvuselelo ungamphathanga lo Benjamin ozokuqaqela izinto zakho. Haleluya. Siphakameni sonke sime ngenyawo. Hayi, sobededela oBenjamin bethu. Sesilambe kwanele, siyabona ukuthi kahle kahle silamba sinayo lento esiyisevile. Sisevelani lento siphinde silambe nayo? Yindaba sithi sisave imali siphinde silambe noma imali ikhona sisayivile? Yindaba singayidedeli ukuze kuzobuya lezi zinto esiyidingayo? Angikwazi ukuthi udingane enkosini. Angikwazi ukuthi udingane enkosini. Angikwazi ukuthi udingane enkosini. Kodwa namhlanje ngifuna ukuthi lento uNkulunkulu, njengoba sikhuluma nje amazwi kanje, lento uNkulunkulu akuthinta ngayo namhlanje ukuthi lethela phambili, mawukuthi ayiphelele uyiphathe nangomso. Nalo othi uBenjamin wami ngimphethe nanamhlanje, ngifuna uzothatha le envelope, athi mangabe ibuyisa ibhala ukuthi Benjamin. Haleluya! Size sonke sizonikela ngaphambili. Ulalelo Jesu, awuthula moya wami. Thula moya wami. Thula moya wami. Oh, thula. Hayi balikhona kodwa. Awuthula moya wami. Thula moya wami. Thula moya wami. Thula moya wami. Thula moya wami. Hayi bawusayithanda bo. Ulalelu Jesu. Awusayithanda. Sho, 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 sho. Uhu. Hayi basayithanda, sayithanda. Awuthula, thula, thula moya wami. Thula moya wami. Thula moya wami. Thula moya Hayi bawusabalala, usabalala bo. Thula. Thu, thu. Ulalelu Jesu. Awuthula, thula, thula moya wami. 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 Ulalelu Jesu. Hayi bawunyakaza, unyakaza, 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 unyakaza. Thu, thu. Hayi babapha mama, iphi imbokodo bo? Thu. Hayi basenze stop. Hayi banyakaza, nyakaza, nyakaza bo. Thu, thu. Hayi basenze stop. Hayi babapha abantu bo. Thu. Hayi babapha mama bo, woza. Awusayitha. Hayi haleluya. Kuyacelakala ukuthi odriver iveni elimhlophe uyacelakala ukuthi athi ukumuva khona kuzongena imoto kamama uJobe egameni kaJesu. Hayi unyakaza, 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 unyakaza. Thu. Awuthula, thula, thula moya wami. Moya wami. Moya wami. Hayi bo nikhona kodwa. Nikhona kodwa. Akwanime kancane magodasi. Akwanime kancane magodasi. Ngifuna ukuzwa ukuthi abantu bakhona. Nikhona kodwa bo. Nikhona kodwa bo. Awuthula moya wami. Thula moya, awuthula moya wa. Thula moya. Awu. Awuthula, thula, thula, thula moya. Yindoda lento yakho. Hayi basabe magodasi. Thu. Thula, thula, thula moya. Thula moya wami. Oh, thula moya wami. Oh, thula. 388. Awushaye izandla phezulu, awushaye izandla phezulu. Woza, woza, woza. Woza, woza, woza. Hayi, basenze so. Oh, thula, thula moya wami. Thula moya wami. Thula moya wami. Thula moya wami. Thula moya. Thula, ulalele uJesu. Zikhona iy'ntombi, zikhona iy'ntombi ezinoJesu, ezisindisiwe, ezingatholi, ezingatholi. Woza ntombi, woza. Hayi, masiphi iy'ntombi? Woza ntombi, woza. Woza, woza, woza bo. Woza, woza bo. Woza, woza. Hayi, basenze so. Woza, woza, woza. Asa. Outside time, outside time. Baleka, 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 baleka. Baleka, baleka, baleka. Hayi bo. Hayi bo, hayi bo, hayi bo, hayi bo. Baleka, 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 baleka. Awunapha abantu bo. Baleka, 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 baleka. Ezinye izinto ayifuni dolo, ayifuni ngxoxo, sifuna ubaleke. Hayi bo, hayi bo, hayi bo. Asenze so. Bapha mama, ulilise, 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 ulilise bo. Two. Hayi bo, nyakaza, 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 nyakaza bo. Hey. Hey. Baleka, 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 baleka. Woza, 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 woza bo. Hayi, basenze soka bo. Two. Ezinye izinto ayifuni dolo, ayifuni ngxoxo, sifuna ubaleke. Waza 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 waza. So. Baleka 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 baleka. Ay hallelujah. Ay hallelujah. Ay hallelujah. Ay hallelujah. Ay hallelujah. Akwasiphakamise izandla zethu ngokhulu kuyithoba. Jesus. Sizokwamukela uma wethu umama wethu ibulldozer itunami. Siphakamisele phezulu izandla zethu sohlabelela nje kafushane bese simamukele egameni lika Kristu Jesu. Thank you, Jesus. Vala amehlo akho uyilulele phezulu. Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Wahazulwa wahazulwa ngenxa Yami. liwa phakade liwa Jesus. Siphakamisele phezulu izandla zakho sisho njalo namhlanje sithi wahazulwa ngenxa yami. Thank you, Jesus. Wahazulwa ngenxa liwa phakade liwa phakade. Jesu wahazulwa wahazulwa yena wahazulwa ngenxa yami liwa phakade liwa. Jesu wahazulwa yena wahazulwa Jesu wahazulwa Jesus yena liwa phakade liwa phakade yebo wahazulwa Jesu wahazulwa Jesu wahazulwa Jesus ngenxa yami liwa phakade liwa phakade. Siyabonga Jesu yebo wahazulwa impela wahazulwa yaba kwakungenxa yami ngenxa yami liwa phakade. Liwa phakade liwa phakade. Phakade liwa phakade. Hallelujah. Hallelujah. Liwa phakade. Liwa. Hallelujah. Akusho izandla zakho ishayele phezu kwekhanda lakho and give praise. Worship the Lord ebusuku. Simdumise egameni likaJesu waseNazaretha. Bayethe Jesu, bayethe Jesu, bayethe ndoda yethu, bayethe liba lethu. Wena wahlushwa, wena wathwaliswa umqhele wameva. Bayethe Jesu, bayethe sihlangu sethu. UnguJehova igama lakho, wena wedwa ohlezi esihlalweni sobukhosi, wena wedwa ophethe inkazimulo, wena wedwa. Ophethe umlilo, Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu waseNazaretha. Sithi bayethe, sithi bayethe, sithi bayethe, sithi bayethe. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Ungcwele, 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 ungcwele. Ulababasathalabo. Sikunika udumo ebusuku. Wena mina kusaphakade. Wena ngafani nomuntu. Wena lithi izwi lakho ngokunguye umhlaba ungakasekelwa. Ebusuku Jesu sikunikeza udumo. Wena wedwa ongaguqukiyo. Wena mile kuze kube phakade. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Shaya izandla zakho ishayele phezu kwekhanda lakho. We worship you, Jesus. Thank you, Jesus. Sisami kanjalo ngeenyawo zethu. Ngiyacela samukele uma wethu Thank you, umama Jesus. uJobe egameni likaJesu. Shaya izandla zethu kakhulu. Thank you, Jesus. Hallelujah.